Abantu abaningi abawuvala umlomo ngokwenyuka kwezinga lebhola elidlalwa yiqembu leMagesi FC. Bukela isilethu Ohle TV sakubingelela ungakhohlwa ukuncofoza usubscribe, follow no-like ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezithe zangena zasematheni. Kanti udaba esikuphathele lona udaba olubika ukuthi abantu abaningi abawuvala umlomo ngezinga lebhola elidlalwa yiqembu leMagesi FC bathi abaningi ayishayi nomuntu phansi. Lokhu kuze emveni kokuba leli qembu lebhola iMagesi FC isinqobeke iqembu leMamelodi Sundowns ngamagoli 2-0 emidlalweni obuphakathi kwalamaqembu amabili weKhaliling Black Label obuyifayinali, nalapho khona-ke iMamelodi Sundowns iphinde yakora khona igoli yahamba phambili, kanti-ke isibuya iMagesi FC yabe isiwasha 2 yaze yawunqoba ngawo, kabe siyithatha kanjalo-ke indebe yeKhaliling Black Label. Kanti lokho bese kuhlaba abantu abaningi umxhwele ukubona-ke indlela ebuye ngayo, nobese kukhombisa ukuthi-ke leli team le isazoba enkulu inkinga, futhi-ke ikusasa layo lihle mangabe uzobheka izinga ibhola lalo elidlala ngakhona. Sokhumbula ukuthi mangabe kuyikhaphu-ke kusuke kuwafa wonke umuntu kusuke kufanele ukuthi akhiphe amangwevu asibonakalise. Kepha le team le ikwazile ukuthi inqobe ama-team amakhulu afana no-Orlando Pirates, iphinde futhi inqobe-ke lokhu esilinqobe kwifinali iqembu leMamelodi Sundowns, yagcina ikwazile ukuthi-ke ikhale yemuke nayo-ke indebe yeKhaliling Black Label. Nobese kwenza le team ukuthi ibisizuzela-ke indawo ezinhlizweni zabantu ngokuthi abantu abaningi babe nethemba lokuthi ingenye yama-team ekusafanele ukuthi ibhekwe noma kufanele ukuthi kulindelwe kuyona likhulu uma ngabe kubhekwa ikusasa layo. Bukela isilethu Ohle TV nanka amazwibela noma ama-highlight egame yanamhlanje. The side in the tournament where they say Fagu Kesuzobona, the side that's the last standing, your calling knockout champions. We take our hats off, ladies and gentlemen, to Magesi FC. They have really made a big impression upon their rival in the top flight of South African football. They go down in their history books as the 2024 calling knockout champions. This a day they will remember for a long time. This is a day that South African football fraternity will remember for a long time to come.